Ngani zakwethu, angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngicela uma uthi uyaqala ukufikelela ikhasi, cela wenze okufanele ucofa subscribe, ulike bese ushare le video. Uphumela obala umsakazi wokhozi uZimdolabiyela wakhala ngesenzo esingesihle esenziwa abantu abangamaqola abahamba bathi bawuyena uma ngabe bedayisa ama-product akhe alaphana ebhizinisi e-UKM. Ngani zakwethu, ngale nje ukukhuluma kakhulu ake uyibuye nazi ividiyo ezolandela. Guys, sinenkinga entsha sha e-UKM, isigaxa senkinga. Sekunabantu abahamba bedayisa izinto, bephethe amabhegi, behambe bedayisa izinto koSkhothi, kobani, ey'ndaweni nje nakonanda, koNgonyameni. Sengithole nje iy'ngcingo ey'ningi zingitshela ngalaba abantu abahambe bedayisa bathi bathunywe yimi, bathi basebenze e-UKM bathunywe yimi. Bakwethu ngicela niqaphele la uthenga khona, ma ungaboni ibhodi lase-UKM, angiyazi leyo nto leyo. Angiyazi leyo nto leyo, futhi mina ngiyasho ukuthi izinto zami uzoyithola kephi nakephi. Anginawo nje amantombazane ahambe edayisa emgwaqeni, anginawo. Thina ma usingekho emabrentshini ethu la siphuma khona ngaphandle kusuke kuse-Game City kuphela. Nakhona siyarenta e-Game City space ngaphandle kwi-entrance yase-Game City njengabo bonke abantu abarenta e-mall. Ngicela ningaqolwa abantu. Into ebuhlungu ukuthi izinto esidayisayo izinto zempilo, yabo? Okuyi-risk kakhulu umuntu mangase aphuze leyo nto engingayazi ukuthi umuntu usuke eyithathephi, ethi uthunywe umamkhulu wase-UKM, ebese umuntu eba nenkinga egula noma kuba njani ngaleyo nto asuke eyiphuzile, bese kubuya kube ngathi yimina. Guys, ama-branch ase-UKM ngiyawasho ukuthi uzothola kephi, uzothola kephi. Ma usolundu uzothola kephi, ma usophongolo uzothola kephi, ma usempangeni uzothola kuphi. Port Shepstone enye inkinga namantombazane asegama lakhe engingawazi aboqokile, okuthiwa dayisa ama-products ami lapha egama lakhe, ama-products abo abathi bathunywe yimina. Inkinga bonela nalaba bantu abastokhayo, cause mina ngiyavumela abantu ukuthi bastokhe izinto bese behamba beyoyidayisela, kodwa angize ngasho ukuthi abathi mabedayisa bethi bathunywe yimina, basuke beyidayisela nje. Angazi ukuthi bathunywe yimina kungena kanjani, angazi. Ngoba okokuqala mina izinto engiyidayisayo kwamina ngiyasho ukuthi le product le eyakwa Dynacare, le product le eyakwa Tho, le product eyakaNkanyezi Organics. Angiwadla amandla omuntu mina. Ngiyasho ukuthi le product eyaka Dr. G, le product eyaka Plutos, yenza u1 no2 no3. Mina ngifana nekhemisi e-UKM. Ngiyahamba ngiresearch izinto eziright esengibonile nama-reviews engaziyo ukuthi ziyasebenza, ngibuye ngizoyidayisa e-UKM. Kumbala kwabi into ene-sticker sase-UKM. Izinto zisuke ngiyithathe la ngisuke ngiyithathe khona. Guys, ngiyacela ukuthi niqaphele. Ngicela niqaphele nje. Amaqola abantu sebebonile ukuthi UKM iyakhula. Hayi akusemaqola, akusezigebengu. Ngiyanicela bandla.